uyiphethe ngokuxolisa inkulumo yakhe usomabhizinisi waseThekwini owaziwayo nosazakhela udumo ngendawo yakhe yobumnandi engongqa phambili eyaziwa ngokuthi Max's Lifestyle etholakala eThekwini kwa-V Mlazi. Bukolesilethu Hle TV sakubikelela ungakhohlwa uncofoza ulike follow subscribe ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezithe ngena zasematheni. Kanti udaba esibika ngalo udaba olibika ukuthi uyephethe ngokuxolisa inkulumo yakhe usomabhizinisi waseThekwini owaziwayo nosazakhela udumo ngendawo yakhe yobumnandi engongqa phambili ebizwa ngokuthi Max's Lifestyle etholakala endaweni yakwa-V Mlazi eThekwini. Kanti umnikazi welendawo igama lakhe linguMax Mqadi kunenkulumo akayenza kwi-podcast nekuyiyona isusa umsindo ey'nkundleni zokuxhumana lapho khona bekhuthaza abantu ba-advise ngokuthi uma befisa ukukhulisa ibhizinisi labo kufanele bayazi i-target audience noma i-target market yabo. Kanti enkulumeni yakhe kubese kuba ney'nhlamvana ey'caphunekile nalapho khona ngabange esabeka kahle. Let me tell you, Max's Lifestyle is not the competition of any business in the township. Funa ukuthi understand about Max's Lifestyle. When my vision, when I built the lifestyle, I was building for corporate, government corporate. I know abantu bahambe baphelelwe imali. Kuhambe ngifuna mina kuthiwe kufika corporate la khipha 160 abantu abawu 600 yakhipha u300,000 a week yaqeda. To those people who are coming and go, I don't have interest. And two, when you look at Max's Lifestyle, is intimidating. Which means technically, I belong in market. You do a target market when you do business. What is your target market? Bukolesilethu Hle TV kanti mahlabela phambili ubese ekhuluma kuKhosi FM ohlelweni lika Kingsfiso noZimdola 12 to 3 lapho khona bese ecacisa khona beqondile waphinde waxolisa ngenxa yokuthi ubengacabangi ukuthi kukhona abazoyibheka ngalendlela abayibheke ngayo. Bukolesilethu Hle TV angachithi isikhathi ngihlale phezulu kwenkulumo yakhe ezichazela yena ngokwakhe. Ngiyaphila Kingsfiso noZimdola nabalaleli ekhaya. Sikwabikela uhlelo nedanki 12 to 3 ngele kahle onyaka lemusha. Hayi kungenekile ingako sikhuluma nawe nje. Ngiyazi usunya uqala wena qalwa all white ihambe kanjani kulonyaka? Ngithanda nje ukubonga abantu abafike ngobuningi babo ukuzosupport all white ebenziwa ingane yami iCEO uZinhle for the first time ngingasekho mina, so yabahamba nje kahle yaba impumelelo kakhulu. Max, bayingcosala ngempela abantu abangawazi amagalela akho ekuthuthukiseni umnotho waselokishini laseMlazi. Nokulibeka ke ebalazweni kakhulu ngohlobo lwebusiness onalo kuleya ndawo leya. Mhlawumbe kulabo abangazi ungabakhumbuza ngamazwi akho nje nokuthi business lakho liyini lenzani? iMax Lifestyle yaba khona ngo2000 esikhuluma nje kulonyaka ino 25 years. iMax Lifestyle yaqala incane umjondolo nje one room erenkendala yaseMlazi. Ngaba nephupho lokuthi one day ngifuna ukubona kunabelungu nama tourist nenkampani ezinkulu zize lokishini nokuthi sikhuthaze intsha esemalokishini ukuthi yonke into iyakwazi ukwenzeka elokishini, awuze kufanele siyenze ngaphandle kweTheku noma eKZN siye koGoli siye koCape Town. Mesifuna ukuthi si develop singakwenza lokho sisekhaya. Yakhula ke leyo vision enganginayo, yaqala as uShisanyama umncane, yahamba yakhula kwabe sekufika this vision ukuthi how can I ngingawushintsha kanjani uShisanyama, ngoba uShisanyama uvela ukhona sisakhula kobaba uDube kaV. Ngingawushintsha kanjani uShisanyama ukwazi ukuthi ube user friendly, which means kube lula ukuthi uattract nabantu besifazane nabantu abaphuma ema-office. Kase ngibane sibonakaliso sokuthi
fanele ngiyenze ibe like i-restaurant type of shisanyama restaurant where uzokwazi ukufika uhlale phansi wenzelwe ungasondelane nomlilo ezisazi kahle thina esikhulele lokushini ukuthi ushisanyama kwakuyinto yabantu besilisa owawufika uzosele nje ube nentuthu kwangekho umuntu chef kashisanyama ngafika yonke lonto ngayishintsha ngabeka kwaba iMax's Life kwaba ma lounge and then that is where the lounge started and la become i-business labantu abamnyama lokuthuthukisa emalokishini agcina seziningi indawo ezama lounge ezikwazi ukuthi abantu bangasaya kude emadolobheni nakuphi mase bephuma beziphuzele bagcina sebebuya beshayise ngemoto noma sebeboshiwe bekwazi ukuthi babe seduze agcina ngake lapho igcina ke iMax's Lifestyle isiheha abantu abaqhamuka what you call suburbs isi-attract abantu bama-suburbs isi-attract abantu base-KZN attract abantu baselokishini yawina ama-award yakhrawunwa yaba one of the best restaurant in 2016 in the world yaphinda futhi yawina kusekhona ukhawunda yathola i-award ye-best hospitality which means kusho ukuthi lokho kwakuyi-vision yami ukuthi ikhule ikwazi ukuthi i-attract idonse noma ihehe ivakashe iqhamuka kwamanye amazwe ihehe futhi ney'nkampani ey'nkulu zibonakale lokishini which means lokho kuzokwenza ukuthi i-attract nakwamanye amalokishi abazokwazi ukuthi bathathe lesibonakaliso nabo baziqalele ibhizinisi ukuze silwe nepoverty ebhekile South Africa ngokuqasha ngokuthi siqasha abantu. Sengibele nhlanje ukuthi ngibona ama-interviews owenzayo amaningi kubabona kude ngikwezwa nasemsakazweni and cisho kuwo wonke hlezi ukhuluma noma uqhambisa ke abantu basemlazi nesupport yabo kusukela nje ile iMax's Lifestyle isaqala kuze kube namhlanje mhlawumbe ungasayisa ngeqhaza libanjwe umphakathi wasemlazi ekukhuliseni ibusiness lakho. Uma nje ngingachaza kahle la ngikhona ngabantu basemlazi ngikhulele eMlazi ngafunda eMlazi ngadlala ibhola eMlazi ngacoach ibhola eMangosuthu i-team yesikole ngaba ne-team owayibiza ngomlazi Mentech khona eMlazi yonke impilo yami isemlazi ngoba nganginako lokho emqondweni ukuthi waye ngaso sonke isikhathi uma unephupho unesibonakaliso kufanele uhambe uye esilungwini. So abantu basemlazi ngingathi ibona abakha iMax's Lifestyle lo ibonayo ngoba before iheha abantu bangaphandle yiba baqala bayisupport yiba baqala bafika in numbers and more than that bayayigada iba ne-security according bona ngoba ayikho into wrong abayenzayo ngoba bayayi-appreciate abayithanda indawo yabo ngoba bakwazi ukuthi kube khona ama-celebrity niyakhumbula kudala kusekhona i-generation yo Queen yoSophie yatrenda ngokuthi uqatshuliwe kuma parking. It was a good thing ukuqatshula kodwa phela fanele umuntu avume ukuthi aqatshule. So ke it is always there for people basemlazi beyisupport ngayo yonke indlela nakho ukuthi bagadele abantu imoto babenefit ngokuthi if ukugcwele kunama micimbi emkhulu abantu bavula ama-gate babapakise eindaweni kuyinto ekhombisa ukuthi bayakuthakasela bayakujabulela lokho kuba khona kweMax's Lifestyle. So manje Max umsindo lo suke einkundleni zokuxhumana ongaka udalwa yini makunjani? Why abantu bedinwe kangaka ngoba cishe kuwo wonke ama comments engiwabonile after kusabalale leya video izolo abantu abekho right abantu badiniwe. Ngifuna nje ukukhuluma nabantu baseNingizimu Afrika bas understand thina njengabantu abamnyama njoba siphila sama human being uma human being wenza uyalenza iphutha mhlambe uthi mangabe ukukhuluma mhlambe kube khona ungawakhethi kahle amagama uthola ukuthi
lento ikhoswe igama olifakile mangabe kuyilesingisi kanti walifaka ngendlela errong uma leli gama mekwalifaka ngendlela errong and isahle sidu moya wonke ufika kusona fanele wazi ukuthi ngawo president ngabe ubani akufanele wena wenze mistake bazobuza ukuthi uxolisa kanjani ube umdala akufanele wena wenze iphutha kodwa ngisho ubaba wami ongizalayo still usawenza amaphutha ezisiphila sabantu siphila ngawo ama mistakes esiwenzayo ngicabanga ukuthi ke kwasuka nge misunderstanding some other people abantu basebehlukana phakathi ngoba I don't think ukuthi lo msindo ukubona bonke abantu abanye bayakwazi ukuyipheka babone ukuthi ubuthini sometimes kwesinye isikhathi asibona abantu abakhulele esingisini akulona ulimi lethu kwesikhathi mesilifaka leli gama sike silifake silidrop esinganaki ubone usulifakile ukuthi leli gama engilifakile li wrong bengafanele ngilifake kube sekuthi labantu ke abazisingisi kangconywana kunabanye babe sebethatha lokho bese bakhona ke nalabantu abangave befuna ukuzokhuluma ngoba bakha babe sebefuna ukukhuluma ngoba befuna nje ukubhidliza mangabe ngemistakes osukuyenzile lezi zinto lezi neyibona wonke umuntu osezingeni eliphezulu nosebenze kanzima especially abantu abamnyama ngoba ukuphumelela komuntu omnyama fanele attribulishe ukusebenza kanzima akukho lula ukufika la usuku khona kodwa kulula ukuthi ebantwini abamnyama meke kwenzeka iphutha bangene baqede nje ngiyafisa ukuthi engathi mhlambe nabelungu bangaqedwa njengathi ngaphezulu kwamaphutha abawenzayo Sikhuluma noMax Mkade emsakazweni Ukhozi FM la ku Dankie 1223 sikhuluma la ngomsindo osuke enkundleni zokuxhumana ngemva ukuthi kusabaleleke ivideo la akhulume khona mhlawumbe ngendlela engaphathanga kahle abantu abaningi usekhona uzoyikhulumela yena Razo le clip le iyona sisukhuluma kakhulu indlela abantu abaningi abayizwe ngayo bayithathe ngokuthi ngathi wena uthi unendaba kuphela nama corporate bookings kodwa ayi labantu abafika qwaqwa bezodla inyama bese bayahamba mhlambe ngamazwi wakho esesichaza nje ngomageba uchaza ukuthini la mhlambe ukuthi abantu bazo understanda kahle ithuba lakho lelo ukuthi mhlambe uphinde uyichaze lento kade uyisho kule video ngamazwi osuwacabangisisile ngiyabonga ithuba Kings Fiso nasokhosini kuyinto enkulu le yokuthi ngithole leli thuba ukuze nami ngikwazi ukulungisa la ngibona khona ukuthi kube namaphutha nami ngiyabona ukuthi libe khona iphutha la ekukhulumeni kwami ngibe budedengu kwashelela ulimi ekubeni budedengu kwami angifanelekile engabe ngumuntu okhulume ngalendlela akhulume ngayo ngibe sengicabanga ukuthi ne podcast kube khona indima edlalile ngokuthi ikwazi ukuchecka mhlambe nami ngibone before ingene emoyeni so mhlambe lama mistakes kubalekile ukuthi into uyilalele before ingene emoyeni ngoba isuke iyophazamisa abantu ngikwazi ukukhuluma amaningi mengilalele sengiyilalela engakwazi ukwasho ngaphandle kokuthi ngicela uxolo indlela engibeke ngayo namagama engikhulume ngayo angibanga nobusoka ekubeni ngicabanga ukuthi okokuqala kunesimo sami songabisoka nokubeka ngoba uma ngabe ubuka kahle kwi history of 25 years iMax Lifestyle ngihleli ngipraise abantu basemlazi okokuqala kwenzeka iphutha elifana njengaleli engihope ngeke liphinde lenzeke before kodwa ke ngesikhathi ngisho angeke ngingasho ukuthi bengiqonda ukuthini ngoba kubalekile yeah kodwa uxolo lona
mase ngilalela ngiyabona ukuthi kushelela ulimi la kuphazamisekile amagama engiwabekile ngiwabekanga kahle. In fact ngihlanganise la ivision yami enganginayo ngoba uma iqala ithi ngangine vision. Nako ke la itheme sengiyiqalile ukuthi ngangine vision ngase ngikhuluma careless angazi ngizothini ngakhuluma nganganaka sekuqhubeka inkulumo yokuthi nje manje le vision ngakhuluma engazuthi manje mhlambe kukhona abantu abangabalekile kanti empilweni mawuqala into ufuna ukukhula uhambe uye phambili ubone ngelinye ilanga kufika ama corporate imithetho wami iplan yami kwakukwenza ukuthi umlazo uhlonipheke. That is why ngithi ngangine vision mengithi ngine vision in fact bonke abantu abasuke belapha i-lifestyle yababonke abantu eyabo bonke abantu kodwa abantu abasuke belapha vele futhi abantu basebenza kwi-corporate ezinawo uKings Face usebenza kwi-corporate. So ngangisho i-group mekukhulunywa nge-corporate ukuthi kuzofika ukhozi lifike nilabantu aba-100 lizobamba umcimbi walo khona. Nako ke la engachazekanga khona. So ngase ne-wedding yami nendlela engibeke ngayo yangabekeka kahle ngangabikho nesoka lapho. Angibasoli laba abangazwisisi nalabo abazwisisayo ngiyacabanga ngoba bayangazi ukuthi angiyena umuntu ojwayele ukubukela abantu phansi nengingabahlonipha abantu ngoba ngikhulele eMlazi ngafunda eMlazi ngenza yonke into eMlazi. So angikaze ngikwazi okuphezulu nokuphansi. It's unfortunately sometimes muzwa ama comment athi umuntu ngalesikhathi edutshula kwakufanele afa. You can't make a mistake ube sothi kwakufanele afa umuntu ngesikhathi edutshula. Mina ngikaNkulunkulu angiyena umuntu and angiyindawo ngiyohlezi ngibakhona. So it's something sensitive. Ngiyakuthiwa umuntu mangabe enzile ubulima na ungabenza ubulima. If mina ngenza ubulima ungabi wena islimi. Uyabona into engisho ngoba nami mase ngihleli phansi sonke siyabona hayi ngiphethile la. So it takes a courage and a real man. Uma wama akekho emhlabeni wayifundisa njalo wathi mntanami uzofunda ukuxolisa especially kumuntu wesifazane akukhona ukukhombisa ukuba igwala ukuxolisa umuntu wesifazane kodwa ukukhombisa ukuba insizwa.